Singelibonge, siyakunxusa nje uNkulunkulu, siyaphaphata, siyancenga uNkulunkulu, sehlela ngezantsi uNkulunkulu ogcwele, amehlo ethu siwabhekisa phezulu uNkulunkulu ogcwele, la usizo lwethu oluvela khona uNkulunkulu wethu othembekileyo. Baba wethu ogcwele uNkulunkulu, siyayiphuthisa ingqondo yethu uNkulunkulu ogcwele ekujwayeleni kwayo, uNkulunkulu omuhle ejwayela nezinto engajwayelwa, uNkulunkulu ogcwele engenelela nala engamele ngenelele khona. Baba wethu othembekileyo, uNkulunkulu angabalibala bakho, wena uNkulunkulu uthi usibhalile entandeni yesandla sakho, na isandla sakho siphakama nathi, ngoba sibhaliwe entandeni yesandla sakho. uNkulunkulu anyama yonke, kukhona yini abakuhlulayo, wena uNkulunkulu wasenjalo, wathi uNkulunkulu amfela yonke, kukhona yini abakuhlulayo. Siyabonga Baba, siyabonga ukuthi udaba lethu liyalungiswa namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu ethandweni ukuthi singenela sizalungiswa khona. Baba wethu othembekileyo, oh Baba, siyabonga ukuthi uNkulunkulu phezu kwesimo sonke, uNkulunkulu ongenelelayo, uNkulunkulu osisusa emandleni, usisusa kwamanye amandla, uNkulunkulu avula indlela ehlane, uNkulunkulu okwazi ukuhlala kubantu. Uyinkosi ephakemeyo, uyinkosi enamandla, uyinkosi engcwele, uyinkosi edumiselayo, uyinkosi ebajaswayo, uyinkosi eyaneleyo. Ubani ongalinganiswa nawe, wena wedwa uNkulunkulu ogcwele, wehlukile Baba wethu omuhle, wena wedwa uNkulunkulu ogcwele, wehlukile uNkulunkulu ogcwele, wena wedwa uNkulunkulu ogcwele, ungafishwa lutho Baba wethu ogcwele. Iqonda ekhaya yamithi awufici la usuke uyokhuleka khona. Umkhuleko ufika nawo la osuke khona uyofuna khona umkhuleko. Iqiniso bazali ukuthi nangabe ungafikanga nayo into yomkhuleko awuzukuhamba nento yomkhuleko. Bazalana awukho umlingi emkhulekweni, kodwa kunamandla emkhulekweni. Ngoba nxa kuyoba nemlingi emkhulekweni siyoba sehlukile nabafowethu bamanye ama-altari bemlingi. Kodwa thina sinayo bazalana nemlingo, sinokukholwa. Sizwana bazalwane. Bakhona abangcwele ukuthi uNkulunkulu nxa size emkhulekweni uzosinika lokho esize nakho thina. Yikho esonikwa wona. Akakwazi uNkulunkulu ukuphendula into engekho enhlizweni yakho.
Sizwana bazalwane. Noma ngabe uNkulunkulu uyayibona into ukuthi uyayidinga. Kodwa akakwazi ukuphendula uNkulunkulu into engekho kuwe. Ukuze abasezulwini bephendule ayibe khona into abazoyiphendula ekuwe. Okay, ungakuse eqoqweni okufuna kwezinto lokho engikushoyo. Kuzoba umncwabo bayawuqonda balapha ekhaya ukuthi sizodla manje bese siyafa. Sebe right ngalokho ukuthi usuku lapho lokuhamba lusemva kokuthi bedle lokho abanakho kokugcina. Sekufika umuntu kaNkulunkulu ezoqhelisa ukufa. Akangafika nezinto zokuqhelisa ukufa. Waqhelisa ukufa ngezinto ayifice kubona. Amen. Uyabona nje bazana besingakhuluma isiBhayibheli Bishop uMalenga. Ngingamkhulumela umprofeti uthi wayingalambile. Kodwa isizathu sakhe kwadinga ukuthi kwenze umangaliso. Kube ngathi uyadinga kanti akadingi. Uthi lo muntu kaNkulunkulu yenzelani mina qha. Balibonge igama lenkosi. Kuyothi nasenenzele mina ke nxa kwenzeka ke seniyothola nani. Alisho kanjalo isithombe sami engizakhela sona. Bese lithi iBhayibheli ngesikhathi benzela umuntu kaNkulunkulu kanti abenzeli yena benzela bona ngumuntu kaNkulunkulu. So nangabe uya kuNkulunkulu iya unayo into ezokwenza ukuthi ubuye nento into kungenayo. Ngamanye amazwi uyayidinga into ozoyikholwa udlule ihlupheke phambi kwakho. Uthi ngiyayibona sonke uhlobo lwenkinga kodwa nginokukholwa ngale kwenkinga. Lokho kukholwa kuyistebhisi sokunyathela inkinga sikubuyisele into obungeke uyithola ukungakholwa. Sizwana bazalwane. Size emkhulekweni neza bazalwane. Nisize bafundisi basekhaya. Nisize bafundisi. Nasizokhuleka bafowethu. Asikhulekeni beze bethi abayizitha zomkhuleko beqoqe behambe. Bethi kukhulekwa kakhulu la. Ngoba ngase ngizwe ukuthi uNkulunkulu kwathuma abantu wehle. Kodwa ngizwile ukuthi kwakhuleka abantu abasezulwini behle. Izulu bazalwana alidonswa umsindo. Lidonswa inhliziyo ekhulekayo. Ezulwini ayikho into yamamotion. Ayikho into yama feelings ezulwini. Ayikho into emotional ezulwini. Yonke into yakhona nje iqondile. So wena sizokhuleka khuleke. Futhi iyeke manje into lokwathi abantu abakhulekele. Kuzosuke kuphendula abantu abakhulekelayo ngomkhuleko wakho ngoba wena uyelanga uNkulunkulu. Ungenalifuna indlela ukuthi ninganilekelela kanjani ngisondele nami ngiyoyikhulumela noNkulunkulu na. Malibonge igama lenkosi. Lo mama loyana wodaba lomopho wayinathumela kuJesu. Kodwa wabona ukuthi into yakhe ayidingi ukuthi ethumele. Kudinga ukuthi akafike yena phambi kwakhe uJesu. And wayazi lo mama ukuthi kwafika bakusondela kuye uJesu akukho lula kangako. Kodwa wathola ukuthi indaba usayixoxe naye ekhaya. Wathi nange ngafika la ikhona. Ngawuthinta wawona umphetho wakubo. Wawude kabi uthe ngawuthinta. Kodwa ngoba waphuma ekhaya ethi ngesengiyakuyena-ke manje ngoba bayakuyena babuyele muva bengayitholanga into ekade beyiyele kuyena. Akwenzeki lokho bazalwane. Lithi nangabefika nje mntumo lithi ayifika babumanyana. Wafika wabona lento abeyicabanga esekhaya ukuthi ngeke kubelula ukufinyelela kuJesu. Wathi nayithi inhlawa thola kwamkaqini uJesu. Wathola ukuthi into isingabuye ethi angizokubuyela muva ngayitholanga into ngisukele ekhaya. Amana.
bazothi noma bekhona kodwa into engizelela uyosayitholile. Ngeke bona ngoba igama lenkosi ngoba yazi into izelelana. Xa uzobuka abazalwane isifani buka abazalwane kodwa na uzofuna yena ngeke uphume ngalomnyango noma ngaloya mnyango ayitholanga into izelela. Uyosukela umfaqwethu uthi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngayithola into engihambe. Ngoba mayizeke ukuyekela ufuna utho engaliniki utho. Hallelujah. And the nkosikazi lona wafika nje kwamele kudeni kwasho ukuthi inkinga kuyena. Ethi nxa ngeke hayi ngeke ngafika la ikhona ngeke ngamthinta. Wathi sengikhona kodwa angithi spiritualize lento. Angithi ukuthi ngoba nje ngifikile sekwenele. Wathi into yami sekumthinteni kwami. Yakuleyo kumthinta ngizoyilwela ukuthi yenzeke namhlanje. Ithi awu malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Ngenzela khona ungezwe ukuba yivisit endaweni yomkhuleko. Iyekeni lento yokuba mavisit nalanto ngakhona izendlale khona kuNkulunkulu. Yekani lento bazalwane yokufuna ukuthi niphakame nasendaweni okumele iphakamise nina kodwa nifunele ukuthi awu malibonge igama lenkosi. Malibonge igama likaJesu. Bazalwane kunento esilahlekeleyo mfundisi uShesi. Isilahlekele into kasiphuze phansi. Malibonge igama lenkosi. Mina ngisho uNkulunkulu azosifanela pha. Hawu, azosifanela laqeda ukuyithulwa ishonelela. Hayi ngoba khona siphephethe namandla. Hayi ngoba khona uthefaya kodwa ngoba kubukhona. Kanti ukhona mkwazi ukusuka la ngayitholanga into engizelelana. Sezona bazalwane. Sezona ntasekhaya. No bazalwane, asiphumeni kulento uzoganga nasendaweni yokukhuleka. Awuzuyithola into oyifunayo. Nangabe ufuna ukuzozenza omunye umuntu la. Ngabe semkhulu nje vele nje wazi ukuthi kwenye indawo. Malibonge igama lenkosi. Uyabona ungakazi usekwenye indawo akuzokwenzeka lutho kuwe. Ngoba akuyona indawo yama-VIP lena bazalwane. Kodwa indawo abathi uNkulunkulu udaba lomlonakele kakhulu. Akusadingi malibonge igama lenkosi. Akusadingi ukuthi kuvele mina, akusadingi ukuthi kuvele wena. Phela isimo sami. Ngakho wena kuzovela uNkulunkulu khona kumele ehle. Anikwazi ukuvela kanye noNkulunkulu. Nakuvela uNkulunkulu wena ncipha, nakuvela wena uzoncipha uNkulunkulu. Sezona bazalwane. Phela nasesifike emthandazweni uzoyiyeka nento yokufuna uzobeka izandla. Ngoba izandla ayikhawuke emthandazweni. Nawusuhawo malibonke igama lenkosi. Kanti nina nakholwa nini bazalwane? Ngicela ukubuza nakholwa nini ngoba thina ngesikhathi sakholwa ngaso wawuzwa abantu baNkulunkulu bethandaza nezwi likaNkulunkulu ngavulo. Uzwe kunomuntu kuphuma into lapha yana. Ithi nayiphuma into izwi into iphuma kuleli yakhona uzwe umusi indlu yonke ibanjwa into ngoba umthandazo kwazi ukupheka into ekwazi ukubamba abantu beyithole bekwelinye izwe bengasayi bazalwane siyadinga ukuphume enkotshana sithi sasikomunye umhlaba manje singawazi lakhona udaba lwethu asaza khona ngamawala ngoba asikwa awu bakithi. Amen. Funa siyothandaza. Singathandazela. Malibonge igama lenkosi. Yehla manje kuthandazelweni. Nangabe uzwa kufika abantu bezothi lapha lokuchapter 8 abazalwane ukuthi umuntu kumele kwenze njani bazalwane? Athandaze enze njani bazalwane? Angadangani. Nezwe bazalwane umuntu kumele enze njani bazalwane? Athandaze kodwa enze njani bazalwane? Angadangani. Okusho ukuthi la emthandazweni ikhona into yokudangala kodwa kumele abathandazayo bethandaze benjani bazalwane bengadangani. Kudangala kunjani ngesikhathi isithi into uyayibona into ethandazela ukuthi ayikho na. Uyabona ukuthi uNkulunkulu omthandaza akakuzona. Uyabona yini ukuthi ushintshe indlela yakho yokwenza awubheke ezinye indlela le isebenzayo umthandazo ayifanele wena bese kuphothela abanye abantu ethi usibanibani obefuna into efana neyakho useyitholile
Jesu. Uyambona uNkulunkulu ukuthi unjani? Akayifuni uNkulunkulu into yokuposta. Yokuthi ngithandazela kuba nami nginakho lokho. uNkulunkulu kwazi ukuthi hamba uyokwenzela abantu izinto wena ongenazo. Ukuze uNkulunkulu echeck attitude yakho ukuthi uyakwazi nokufunela omunye umuntu into esidingo esingaphekwe isidingo sakho na. Noma wazi ukuthi isidingo kufuze kuqale kuwena bese kuyimakwena kwabanye abantu na. uNkulunkulu uyakwazi ukuqalisa la inyama yakhe engafuni khona uqala khona. Ethi uNkulunkulu uzoqala khona. Sambeni sevesi. Asiqaleni kulivesi lasekhaya. 37 Exodus chapter 40. 37. Exodus chapter 40. Asiqale kulona bazalwane. Asiqale kulo. Asiqale kulo bazalwane. Esingayiyeki into uNkulunkulu amisa ngayo into esikuyona. Balibonge igama lenkosi. Inamandla wayengeke uNkulunkulu esebenzise yona ngabe ngenamandla. Nangabe siyoyikhohlwa siyosala endleleni kanti silahlekelwe yinto okuyisona isambrela salento esikuyona. Akake sivisithe bazalwane ukuthi uNkulunkulu wathini kulabo ayikhuluma nabo ukuze sikhumbuleni sonke ukuthi uNkulunkulu wayiqondeni ngalokho akekwenza. 37 verse 37. Kepha uma ifu lingenyuswanga babengaqhubeki kwaze wafika usuku lokwenyuswa kwalo. Mana ngicela ungiphindele. Kepha uma ifu lingenyuswanga babengaqhubeki kwaze kwafika usuku lokwenyuswa kwalo. Mana nangabe ifu lingenjani bazalwane? Babenze njani bazalwane? Lithi iBhayibheli kunabantu abake bakunqaba ukuhamba ngeexperience yabo. Bathi kunokuthi sihambe ngengqondo sizohamba ngezwi likaNkulunkulu phekwe impilo yethu. Lithi ngaleso sikhathi bazalwane kwakunento eyayirepresenta iphimbo likaNkulunkulu okuthiwa kwakuyifu. Sizwana bazalwane? Okuthiwa kwinjani bazalwane? Kwakuyini bazalwane? Kwakuyifu. Leli ifu ke bazalwane lichazwa ngoIsrayeli esehlanu ukuthi kunezinto uIsrayeli noma ngabe wasurvive ngenxa yalifu. Lithi ilanga limqedanga ngenxa ukuthi uNkulunkulu wayibe umbrella ngalifu. Lithi uNkulunkulu kwakuthi nangabe kusebusuku kulolelo fule kuphinde qhamuka ukukhanya. So leli fule laliphethe uhambo kaIsrayeli. So ke bagcina sebeyifundile into yokuthi ayizukusebenzela into yokuhamba sikhohlwe into esiholayo. Ngakho ukuze sikwazi ukuhamba sizobambelela kulento noma singayiqondi namhlanje. Noma ngabe isihlalisa la sathanda ukuhlala lana sikwazi ukusuka sishiye ngemuva. Ngakho sizoyilinda noma sesipoti iyasibambezela fanele ngabe sesilapha yana. Ngoba enye into ezohlupha eyokufuna ukujaha kanti sesimshiye ngemuva kumele sihambe naye. Ngoba kulula abantu behambe kube ngathi basahamba naye kanti sebemshiye ngemuva bahamba naye. Sebeyibona lento ukuthi ngeke isilungele lento. Asikwazi ukuhamba xa ngabe ifuli nganyakazana. Ngoba sesifundile samthola ukuthi ukulo lelifu kusho ukuthi nangabe kuselifa kuselelo lifu kusela uqobo lwakhe. Asikwazi ukuqhubekela phambili simshiye ngemuva ngoba kashiywa ngemuva noma ngabe usunesikhathi eside wakholwa. Iyasihlupha into eminyaka eminingi sakholwa ngoba ugcina usuhamba ngokholo leminyaka ungasahambi ngokholo lwakhe. Malibonge igama lenkosi ngoba sidinga ukuholwa uyabona ke lento iyadwa into esakwazi ukutshela umuntu ukuthi ubhedile usemthandazweni. Akunamuntu ongatshela wena ukuthi uyabheda ngoba unalo ilungelo lokusuka uyobheka elinye isonto andikuhle futhi lokho. Kodwa inye into efika itshele wena ingabeki ngamazwi ahlelekile ithi wena obhedile la leyo nto uhlangana naye emkhulekweni. Nxa ngabe ufike emkhulekweni ungasasolwa ubheke lo mkhuleko usenaye yena uNkulunkulu na. Ngoba kufuzeke elingilanga ukukhale bethi abantu uthinto obani uthinto uNkulunkulu kade ekhuleka. Wathi uNkulunkulu wena usenza indlela bakithi. Ibungwanyanyana ke le kaNkulunkulu nayidiscipline. Ngoba uNkulunkulu nangabe ekudiscipline abazalwane uvele uzwe ukuthi kwangathithi nento yokukholwa kade ngahlukana nayo. Ngoba uNkulunkulu nangabe ekhuluma akakhulumeli inamhlanje
indawo okumele iyekusona. Asikhulume nje sidlula ngamabongo basemkhulekweni. Akukhona ukukholwa ukuhamba inkonzo zonke ukuthiwa ikhona. Eluphila akukhona ukukholwa ukuba unkonzo zonke, ngoba lezi inkonzo zonke ikhona. Vele ayikho into usathana ngayenza ukubamba abazalwane ngaphandle ukuthi kuhambe kuvula amakokosana kuthiwa kuphangiswa igama likaJesu kanti kudonselwa thina ophansi ukuze isitha sisithole kahle. So kwesinye isikhathi kufuze bethi abantu ayisiye enkonzweni imnandi ethi umoya ingcwele wena uzokuya. Malibonke igama lenkosi. Ube sathe uyaagishwa nomoya ingcwele ethi okungenani ofuna ukwenza ngale nkonzo uzothandazela le nkonzo ukhona la okhona. Ngeke ngikhohlwe. Dlaba ngeke ngikhohlwe abazalwane abawu5 ababesuka ngapha eThekwini bezentabeni. Nabefika empangeni kwathiwa ningedluleni ukuya entabeni. Thathena umzalwane bezohamba noye entabeni emzini wakhe niyothandazela intaba bengafikile khona. Akuyona into engenziwa uNombani leyo, into engenziwa umuntu omkhuleko. La ingathi khona uNkulunkulu awuyi wena la zobe kuhlangene khona, kodwa uzokukhulekela leyo nhlangano abakuyona usendaweni engitheka uyikhulekela ukuyona. Malibonke igama lenkosi. Ngokufuze sazi bazalwane, angithi hayi ningangizwa kabi la neza bazalwane. Angithi enye into bazalwane eyiqiniso. Nami ngimfundisi ngilana ngoba sikhona isidingo sokukhuleka wami. Ngoba kuyabobuya idingo zethu ziba ngaphezulu ukuthi siye kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu. So ngeke lona iphuthu ukuthi iningi lethu nangabe ngeke 70% or 80% size ngoba kunezinto ezisincinzayo. Sathi nasike safika lapha mhlambe kuzokuqhathuluke nalamefa. Khona ozela othe hayi Nkosi noma ngaba mafa khona noma wawekho ngifisa ukubona uNkulunkulu eyiveza la ngiyakhona. Khona abantu yonkulu hayi ukuthi ayiveza ngoba eyiveze kuyena, eyiveza uNkulunkulu kule nhlanga. Khona nje abazomthandazwe ukuthi Nkosi asingehlukani engekho othintiweyo ngesandla sakhe sinamandla. Akona bonke abantu abazofikelela ohlobeni olunjalo lomthanda ngoba kufuzeka sina labamthandazalane sibe nabazalwane abangamasubmarine abathandazela inkonzo singababoni abakhona abagadileyo bakhona yonke alethe ukuthi angaqhamukile utho lapha sikhonza liphawazalane hijack inkonzo angaqhamukile utho lapha sikhonza hijack inkonzo angaqhamuki moya emkhathini isithi inkonzo siphakathi angaqhamukile utho lapha siphulwe inkonzo zikhona phakathi. Lokho kwenziwa abazalwane basemthandazweni ngoba nansi ufikile ebudodeni bokuthandazo awuzayithandazela wena uthandazela izinto ayibizwa emthandazweni. Awunawo ama-prayer item amaningi akho nawuzufika ezweni lemthando uyanikeza bakithi uyanikeza ukuthi uthandazelani ukuvuka unezinto ozoyithandazela kuthiwa kubuyisela eceleni kodwa thandazela lokhu namhlanje uthi ubeka abanye abantu enhliziyweni yakho uthi usibanibane endaweni ethile udinga umkhuleko uthi uqonda usibanibane endaweni ethile awuzukumfonela uthi kwenzenjani nakho kuthiwa kukhulekele ngoba kusoba ukuthi mfonele kuthiwa mkhulekele. Sezon. Sikhona bazalwane. Kezela khona sobuyela emkhulekweni. Singafiki endaweni yomkhuleko sigcine samba singasakhulekanga. Futhi singenze umsindo amazwi amaningi ehlangene. Bese sithi sikhulekile. Ngoba nawo umsindo ngawusebenzisa uSathane. Are you aware ukuthi ezinye indlela zesitha ukufaka abantu angathi bathandaza nathi la phakathi kwethu kanti abekho emthandazweni ongakithi basemthandazweni omele thina. Uyazi yini ukuthi nama altari lawa ukuthandaza
esiwenzayo thina ngabo. Ngakho kufuze kube nabazalwane uNkulunkulu azobavula amehlo kamoya. Sithi silana phakathi kwabo sithi akuyona ibehavior yomuntu osemthandazweni lona. Akuyena umuntu omthandazo lona, iagent le isithunywa lesi, umpopolo umhloli lona ozodunga abantu bakaNkulunkulu besemthandazweni. Enye into bazalwane kumele siyenze, ayihlonipheke indawo yethu yomthandazo. Asingamisbehave emthandazweni. And bazalwane iya ngokuya into yokwenza indawo yomthandazo belula. Ofuna uyihlekela uyayihlekela nje. Iyangidida lento mfundisi uMalinga, Bishop wami iyangidida lento, Shezi iyangidida lento. Uthola umuntu 1 2 3 useserious akumoya. 1 2 3 usechweba abanye abantu. Onjani lobona disorder? Yini lento singakwazi ukubamba into silandele ngoba lezi babhile lento iba kulento sizehlukana kulento waphuma wagena kuyona kwenza njani? Malibonga ivangeli. Malibonga ivangeli. Elula nje into yomthandazo kulezi insuku. Elula nje. Ensiyikhava ngelimi. Eluma siyikhava ngani bazalwane? Ungazi udideke wena ungakholwa. Uthi ayini kwikamoya ingcwele, akuyona indlu kamoya ingcwele. Zikhanda uSathane kwana uSathane uyithatha kuze lezi ilimi zeqiniso. Nika abantu mthu useyilimini kanti akekho kulezi. Useyilimini eziphambene nalokho. Kenzela khona abazali singeze kumthuka uNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu kanti mina ngiyopha awukafiki la uNkulunkulu abethi fika khona. Ngoba nawe usufikile. Awu ngibonga igama leNkosi. Nawe usufikile. Kuyosabe ngumkhathi. Uthi miyekeni. Ngeke sisakwazi ukuvimbela. uNkulunkulu wathi ungabuyela. Ikhona ibandla kaNkulunkulu. Ikhona ibandla kaNkulunkulu. Yebo bazalwane. Sesike sisaqhubeka kuyinothisa lento. Ukuthi zonke intumayelo zethu azikho ngaphansi kwe-hour. Uyinothisa lonto. Nalo amen bazalwane, ngiyabuza nje mhlawumbe ngcono wena kisonto. Ngiyakuzela nje ukuthi ukunothisa indawo okhonza khona ukuthi ayikho intumayelo engaphansi kwe-hour. Ngiyokangiplela umthekela umthandazo kuleli sonto esiyakulona. Ukuthi nakuthandaza uphelele emzuzini emingaki. Ngoba asikwazi ukuba nentumayelo engaphezulu komthandazo. Ngoba umthandazo kumele uzale intumayelo. Asikwazi ukuba neinformation engafeli emthandazweni. Ngoba sizogcina sidlala inqondo lana. Angibonge igama leNkosi. Akwazi bamkhulu kunento eyakuvezayo. Angibonge igama leNkosi. Andingabuthanda wabatheka abantu bekuthandaza. Omunye umbona kuthandaza sekanukile. Sengathi lento ngabe sekumiwe ngayo. Kubuye kusuke emhlabelweni siphamisa izandla. Ukuphamisa izandla khona ukuthandaza. Awukho umthandazo owodwa ngakuthiwa sabona isandla kodwa uthi wayesethandaza. Ungasiphamisa isandla ngoba kuhle ukuphamisa isandla konelutho. Kudumisa uNkulunkulu bathe kuwona umthandazo. Ukuthandaza. Futhi umthandazo omningi nawo nabantu unengozi ngoba kuhlali nabantu emzini wakho nsuku zonke. Kuhle ube nomthandazo mantonga igama leNkosi. Mina ngishinto bazalwane ezokuvusa mtaka amanyathu lele phakathi einzulwini zomthomo. Kuqosha ubuthongo buthathwa bijikijeke lapha. Uthi uyaqala-qalaza ithinti ngathi ngabe uyavuka manje. Uthi uhlala embhedeni ithinti osukuma embhedeni. Oholamaya. Uthi uyohlala esithi ngizoma ithinti sukuma esithi asesona isikhathi sokuhlala. Ithinti awuhambe. Uthi ithinti vula umnyango manje. Awuzudilaya lana. Okusemthandazweni.
nangabe usafika la wazi khona kumele umthandazo ukuthathe ukujikijela ezweni ofika kulona uthi angazi lutho yonke into eyenzeka lana iyakuthusa ngoba nangabe ungasafika ezweni ongazi lutho lakhona soba nenkinga ngibonga igama lenkosi nangabe ifule ingasuki hawu akithi nxa ifule njalo bazalwane nxa ifule njalo bazalwane akwenzeke njalo bazalwane asikwazi ukuhamba into kumele siyilandele ingahambi asikwazi ukulandela abantu esabafica enkonzweni engasahamba umnikazi wenkonzo ngoba inkonzo akuyona abantu abafica enkonzweni kodwa inkonzo kaMoya Engcwele nangabe uMoya Engcwele esethulisiwe uMoya Engcwele esethulisiwe anikwazi ukumfake malibonke igama lenkosi uMoya Engcwele anikwazi ukuthi uye kungeyena kuyini bazalwane iningi into endlini kaNkulunkulu ethi ngizwe uMoya Engcwele ethi you know into ofuna ukuzwa uMoya Engcwele akungamuzwa kakhulu nawunathi ake umuzwe noma uwedwa uthi ngizwe uMoya Engcwele awumalibonke igama lenkosi awumalibonke igama kaJesu awuthi umthandazo wena ingane zakho bathi abami ngizwe uMoya Engcwele namhlanje ngathi awumalibonke igama lenkosi awukwazi ukumuzwa ngaphandle ungamuzwa endlini akawumuzwe kuze bakithi kuze kusha abasendlini ukuthi ayisifikile into kamama isifikile into kababa uyabona sesifikile ayaziwi into yala ekhaya ukuthi nasebenza njena sekufikile into yala ekhaya akube nekhasi ebonwa ngayo ukuthi asesonto sesinabantu yasibalala ekhaya kuthule wonke umuntu ngoba sekuphakama into yasekhaya sekuphakama isikhonkwane seyikhonkwane sekuphakama inyanga enkulu ekhona la sekuphakama umelulekiswa into zonke sekuphakama umkhona igama lakhe oyekhona noyekhona noyabakhona kuze baphakade sekuphakama umdala wethuku ongavishelwe okungekho nto engama phambi kwakhe sisakubeka endaweni yakhe efaneleyo kusho ingane zakho zithi la ekhaya ke kusho nale ngakhona babonke abayinkosi ithi noma ngingekho omningi kulento kodwa kuyona yala ekhaya lento wayingayenzi umama lento ishinga awumalibonke igama lenkosi kuzwani ngakhole phakathi emndenini sihlangene ithi asikwazi kwenza lokho ngoba khona okwala ekhaya lokho siyakwazi okwala awumalibonke igama lenkosi siyazi thina ukuthi kwakunoNkulunkulu wala ekhaya ungesabi nginawe siyabona thina kuyonakala ilokhu nibhizi nalento yenu kuyonakala lapha ekhaya ningasitshela ukuthi inkingi
lenkulu liyafadalana. Siyabona ikhaya likababa omkhulu liyaphela. Kwenzeke njani na? Eqhamuka umama ethi angazi noma khona into engayisho. Awumalibonge igama lenkosi. Awumalibonge igama likaJesu. Ethi angazi imndeni, angazi yini. Angazi inbophakathana bakho mede kukhona into engayisho. Kuthiwa sono lento nangabe kuyinto ezosiza. Ethi kancane ungesabi. Awuyisho lento bonke abantu bethi amen. Uyisho kungathi zonke izinto eziphambene nawe. Uthi nawuthi ubheka ngapha uthola ngathi konke kuthi siyobe sikubona ukuthi uyophuma lapha yana. Bese uzwakala usho ukuthi ngalandela imizwa yakho. Nayithi mana ume. Uthi ngihluthwa uthathe ekade ngihamba nabo sebengaphambili. Ithi kuyasezulu mina ngikhuluma nawe. Angikhulumi nohamba nabo. Lokho khona okwebhubhu okwakho. Ngoba kunezinto zethu bese kuba nezinto zakho kwezethu. Ngibonge igama lenkosi. Oh haleluya. Edeleni bafowethu. Edeleni batana sekhaya. Edeleni batana sekhaya. Sithi kancane basala edeleni batana sekhaya. Edeleni batana sekhaya. Sizovuselela inhlanga. Ekunenhlanga ezovuselela. Babonge igama lenkosi. Sizenyanga enkulu. Inyanga enkulu.
inyanga zosophongolo uphike na uthanda uyithayisele kodwa thina sihamba neyodwa nje inyanga enkulu ulikhona sisatshisiwe man satshisiwe senze njani bazalwane satshisiwe athi umbhake kumhla ngesabayo uthanda yo mhla ngesabayo uthemba wena mhla njani bazalwane satshisiwe kakhulu bazalwane ungaze uyibone sengathi awunakho ukukhuleka usatshisiwe kodwa le nto izamanye ngikulekelele malibonge igama lenkosi angithi na uNkulunkulu kuye bese ngathi kwesinye isikhathi uma ngasohlangothini bezitha wakwafika kulelo zinga wakwafika la ombona khona engasekho ngakuwe umbone gijima nezitha olwakho udaba lukhona engalinakanga wake wabona kuphumelela abantu abangawazi nokuthi baba wethu osezulwini buka njena uze kufike ka5 or 10 wena kukhona okukodwa kuwe hlala mthandazo hlala uthi akunyakaza uthi yozibuya inkosi ihleli la indawo ezohlala kuyo yilapha Nkosi awubonge igama lenkosi uthokenzani lapho uthi ngilinda uNkulunkulu ophendulayo akakaze akaphendula athuli njalo njalo akuyena uNkulunkulu okuthula uyalwazi udaba lwami Angibone isikhathi sambili. Hala phansi. 33. Exodus 33 verse 7, 8 and 9. Bese ngiyasuka lapha zabani. uMose wayevama ukulithatha itende. Yeah. Walimisa ngaphandle kwekamu. Yeah. Libe kude nekamu. Wayevama kuswenza njani uMose? Ithathe yini bazalwane? Wayevama kuswenza njani bazalwane? Ini bazalwane? Okay. Libe kude nekamu. Libe kude nani bazalwane? Okay. Walibiza ngokuthi itende lokuhlangana. Mana ke itende lani bazalwane? Mana leli tende kwangelani bazalwane? Isikhona into enhlizweni yakusho nakuthiwa lokuhlangana. Kunakumele behlanganele kulona. Nase kwathiwa itende lani bazalwane lokuhlangana. Akulona igama lalo. Idingo zabantu. Libizwa ngabahlanganela kulo. Ukuthi itende lani bazalwane lokuhlangana. Okay, waza hloko sami. Wathi bonke abamfunayo uJehova baphuma. Baye. Bonke abayenza bazalwane. Akuyaphunyela. Kanti wenza bazalwane. Uke ngafika ekhaya noma isidingo esibone elinda ukuthi uphume ekhaya. Ukuyothi umqalaza ngaphandle. Ifune
etendeni lokuhlangana elalingaphandle kwekama. Kunendaba engizathi wena lapha elibambe impela ngeyona. Kwathi uMose ephuma eya etendeni. Yep. Bonke abantu basukuma bema. Yep. Kwaba yilowo nalowo ngasemnyango wetende lakhe. Yep. Bambuka uMose waze wangena etendeni. Ela ngibheke 20 the version at 2022. 2022. Ophethe version 2022. Isizulu. IsiZulu 2020. Yes. Verse 7. Yes. uMose wayevama ukuthatha itende. Yes. Alimise ngaphandle kwekama. Yes. Buqamama nayo. Walibiza ngokuthi yithende lokuhlangana. Yep. Yilowo nalowo owayenodaba afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Wayahamba aye ethendeni lokuhlangana elalingaphandle kwekama. Awusukuma kwazi uyifunda kuhleli phansi lento. Awuphinde lento, uphinda lento. uMose wayevama ukuthatha ithende. Yes. Alimise ngaphandle kwekama. Yes. Buqamama nayo. Yes. Walibiza ngokuthi yithende lokuhlangana. Yes. Yilowo nalowo owayenodaba. Manike manake maso. Alisho ukuthi yilabo. Yiloyo. Lelo tende kwangelone lapho. Kwangela loyo. Amshesi. Uyangizwa kongelone labantu. Kwangelo muntu. Onodaba. Ake size udaba olunjani. Yes. Afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Aqala phansi kuphazamisile. Yilowo nalowo owayenodaba. Yiloyo naloyo owayenodaba. Afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Wayahamba aye ethendeni lokuhlangana elalingaphandle kwekama. Wayethi nje umuntu nangabe nodaba ethi akulona olwala. Lolu lukhuluyele entende bonke bayakwazi. Obani laba baselezindlu zakhe zakwagogo. Andizokwamangisi phela. Ngoba nisukudokotha. Obani abakusekhona kwezindlu zakwagogo. Anibamseleni kwezandla. Ngiyazi ukuthi ikhona. Nina nesibindi ngaba angeni khona la intontana sekunendlwanyana njengacacile khona lana. Babonke igama lenkosi. Sezozala yilowo naloyo owayenodaba afuna ukuzwa ngalo kusimakade wayesuka aye kuphi bazalwane nakho tuzwa kithi equthu wayesuka endlini yophi bazalwane yakwagogo. Sinomsamo wasekhaya. Uyaphikisamsa ukwenza sawushunqisa impela sawungeke ngeze nasekhaya sawukhotha izibiba zasekhaya awuyikhothi kuyophinda uyikhothe endlini yokuhlangana nawufika ngabe uyagona uthiwa wena ungaphezulu komnqophi wena uyinhloko wena wona umsizi wena unamandla naye okuqhamuka igama lenkosi awuyakhohlwa ngemuva kuzelulela ungaphambili ibheke emqolo lezo zinto awazi uyithola kwendawo lezo zinto uyithola endlini yokuhlangana. Noma nini lapho uMose eya ethendeni. Yebo. Bonke abantu babesukuma. Yeah. Kube yilowo nalowo ame ngasemnyango wethende lakhe. Yes. Bambuke uMose aze ayongena ethendeni. Yes. Lapho uMose engena ethendeni kwakwehla insika yesu. Manini. Leli tende uMose alibeka ngaphandle. Kwangelona itende lakhe naye wayenalo itende lakhe. Yeah. Kodwa naye wayekwazi ukuphuma kwelakhe itende eyekuleni lokuhlangana. Okwakuwudaba lwendaba zabantu. Lithi ke bonke abantu babethi nangabe bebona nanti itende umuntu nomuntu wayephuma endlini yakhe eyetende lokuhlangana asizwe ukuthi abasezulwini babenze njani bona nangaba abantu bezetende lokuhlangana. Ngoba kunento la eyayenzeka labazalwane kwakusuka abanodaba kungathi kusuke nabasezulwini. Cela ufundele ivesi engezansi. Lapho bonke abantu bebona insika yefu. Yes. Imi ngasemnyango wethende. Yeah. Bonke babesukuma
bakhothame. Yes. Ilowo nalowo ngasemnyango wethende lakhe. Yes. Simakade wakhuluma kanjalo noMose ubuso nobuso njengomuntu esikhulumela nomngani wakhe. Manene nangabe abantu babesuka beya etendeni emazulwini kwakwehla uquqa kwakwehla uNkulunkulu wamazulu ethi uNkulunkulu wamazulu nasehlile efike lapha bazalwane eminyango wetende efike eqhwakele phambili pheko umnyango wetende la kuzongena khona abantu kungani uNkulunkulu ebalinde eminyango wayenzela ukuthi akungabikho namunye ongezokuhlangana nosizo lwakhe babethi bengena ngaphakathi bengena sebengena naye ngamanye amazwi umuntu oyebawe welcome kwakuyilona elithi iBhayibheli wayesuka ehle nabantu bengena etendeni amvale ngento ethi akalenzi iphutha nase behlangene befuna yena engalidedeki ifu elupheni akalenzi iphutha alenziwe iphutha ezulwini iphutha into yethu nake ezulwini hawu malibonge igama lenkosi uyezwa yini ukuthi abakathandazi basaye endaweni yokuhlangana ngenxa yodaba abanalo nabeya lapha yana ezulwini kuthiwa nampa abantu bakithi nampa abantu bengena etendeni lokuhlangana abangafiki bengatholi umuntu bese kukhishwa basezulwini ukuze bezohlangana nabo lana lalelani bazalwane noma ngabe ihholo leli kufika abantu bethilile beshaya istembu bethi bayashada noma ngabe kufika osopolitiki belungisa into zabo homa libonke igama lenkosi namhlanje sidlele indawo iyitende lokuhlangana libonke igama lenkosi namhlanje abasezulwini baqanise kulomnyango namhlanje abasezulwini baqanise kulomnyango ukuthi akabikho ongena la etendeni udaba lwakhe elungayikhohlwa naye ithi wonke owayenodaba afuna ukuzwa wayetendeni lokuhlangana wonke owayenodaba kunesikhathi sokuya kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu namhlanje ngilethe udaba usuku lodaba namhlanje noma ungelichaze abasezulwini balibona kwanele na uthengi nodaba kwanele na utheni awuyafisa uNkulunkulu elibheke udaba lakho namhlanje eluphinde sempedeni sizothandaza ushezi eluphinde sengathi uNkulunkulu engaluza udaba lwakho namhlanje ungafiki kuthiwa kulethe udaba uthola wakho usemncane alukho into encane nake abantu ayisitha isitha siphendula into encane kube into enkulu abantu abalima labaliyazwanga into enkulu baliyazwa into encane isitha safuna nje into encane mhla siyobhidliza umuzi wabantu isitha ensimini yaselideni asifunanga into eningi safuna nje ukuthi engxoxweni abayixoxileyo bake baxoxane sabuza nje isitha ukuthi hawu ngempela ushilo ngempela yini uNkulunkulu ukuthi ningadli na sangena lapha isitha wathi mama hayi ushilo uNkulunkulu ninanike eke ngiveze iside ningalazi nalo uNkulunkulu wenu uyazi ukuthi nizohlakanipha nifane naye bantwana basekhaya sisemthandazweni hayi mami asikabi nayo enye into ekwazi ukuxazulula izinto zabantu ngaphandle komkhuleko ngicela uphinda asikabi nayo into enamandla okuxazulula izinto zabantu ngaphandle komkhuleko wena bakithi sanibona amen bazalwane mina ngizokhuluma iqiniso kuba ngumfundisi mina mhlawumbe ngazenzisa kambe ngicela ukukhuluma iqiniso awumnandi umkhuleko
umkhuleko mnandi wena ngabe ukhuleke ekuseni kuzokushona ilanga. And isithi siyakwazi ukujustify le how usukhulekile mana. Usuzoloku ukhuleke njalo usezwile uNkulunkulu kanti uNkulunkulu akasezwa yini. Yesu bazalwane ukukhuleka kanjani bazalwane ukuvuke ngelinye ilanga ukuyibuze lana ukuthi kodwa ngake ngakholwa kodwa ngikhona nangolodwa usuku noma ngiqokele inkubo ezinhle nje nabantu ngake ngakholwa lethi ivuke sathathwe la ulona ikhona bakhona abantu abangamakholwa hayi wena usahlulwa ukuthi ungena ngaphi wena emakholweni awungeni kanti lento ayikho enyameni ikweli kamoya ungayilaleli intshumayelo yesitha khona lento okuye kuthabaza kanti abadlali ibhola bayokwazi uBishop Malinga ngoba abantu abasondele izinto zebhola khona into lapha ebholeni okuye kuthiwa angazini i-advantage ye-home ground nezinto enjalo nabazabani ukuthi noma ngaba badlali kakhulu kodwa ngoba basekhaya baphenduka ama-champion lento ayidingi ukuthi sibe namandla amakhulu nasike sabasekhaya siphenduka iy'khodla hayi ngamandla ukuthi sisekhaya sibhekwe yikhaya sikulona yabona esifika kuyena abazalwane asidli ngamagama amaningi umthandazo sidla ngokuthi sesifike ekhaya nezozalwane hawu bakithi abantwana basekhaya usuke wafika inestage sokuthi amazwi okuthandaza ngelilanga yaphela ugidegide ndawonye futhi uzwe lo mgido lona ukuthi awuyile umgido phela lapha lona uke wafika lapha bese uSathane yini ungavela uyeke ngoba vele akusathandazeki na ungayeki bakhoye igama lenkosi noma ngabe akusenzeki lutho hamba uye ekhaya wena ufike uhlale noma ungayithulela nje ngokubuza ukuthi wenzani lapho uthi ngisekhaya wenzani lapho hayi sekhaya ungakhulumi kakhulu wenza hayi ngisekhaya phumula ekhaya uyabona lokho kuphumula kumkhuleko ukuthi ufikile noma abamazwi awekho ngoba asidli ngamazwi zonke insuku kodwa sidla ngokuthi noma amazwi angekho siyofika ekhaya sihlale phansi bakubona bayolunguza nje abasezulwini bethi awunkosi yami ukhona kodwa amazwi awekho bekufunza amazwi ongawazi uzokhuluma into ongasikhuluma endawo sesona bazalwane umkhuleko akuwona owabantu bezinto zonke owabantu abathi ngingayaphi ngisuka ku
Woza hlezi.